Together, growing in faith, changing communities. Makasizwe uJesu Kristo ngegama likaYisebe Indodana nomoya ocwebileyo. Musa kwenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, uzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sifunde encwadini kaIsaya umprofete, chapter 58 verses 1 to 9. Isho njalo inkosi uNkulunkulu ithi: memeza ngezwi elikhulu, ungazibambi, uliphakamise izwi lakho njengecilongo. Utshela abantu bami amacala abo, nendlu kaJakobe izono zabo. Ngoba bafika kimi mihla yonke bethi bafisa ukwazi izindlela zami, njengokungathi bayisizwe esihamba endleleni yokulunga, esingaphambukile ezinqumeni zikaNkulunkulu waso. Babuza kimi izeluleko zokulunga, bathanda ukusondela kuNkulunkulu. Babuza bathi, sizeleleni ngoba awusiboni na? Sizileleni ngoba awusiboni na? Sihlawuleleni ngoba awunaki na? Ingani ngisho nangosuku lokuzila niqhuba izindaba zenu, niququmeza imisebenzi yenu. Bikani nithi niyazila, kanti amacala nokuzondana anikuyeki. Cha, nidlula ninenhliziyo ezimbi, nigadla ngenqindi. Uma nizila njengamanje, ukukhala kwenu akunakufinyelela kimi phezulu. Konje ngicabanga ukuthi ukuzila nokuhlawula engikulindele yilokhu kokuba umuntu agobise ikhanda njengentshakaza yomhlanga, alale esakeni nasemlotheni. Konje lokhu ungabiza ngokuthi ukuzila, nosuku oluvumelekile uNkulunkulu na? Qhabo, ukuzila engikulindele yilokhu kokuba niyeke ukucindezela abanye, nithukulule izintambo zejoka. Khululani laba ababandeziweyo, nibathule imithwalo yabo. Hlephulelana nalona olambileyo isinkwa. Umemele ekhaya lakho abampofu nabangenakho ukukhanya. La ubona umuntu ehambaze, membese. Ungafulatheli izihlobo zakho ezikudingayo. Lapho-ke ukukhanya kwakho koqhamuka njengokusa, usindiso lwakho luvele masinyane, nokulunga kwakho kuhambe phambi kwakho, nenkazimulo yenkosi ihambe emva kwakho, ikuvikele. Kothi uma nikhala, inkosi inizwe. Niyakukhala, inkosi ibisithi, bheka, nakhu ngilapha. Yajula inkonzo uNkulunkulu ayembulayo. Uthi memeza ngezwi elikhulu, uthi bakhumbuze izono zabo, batshela amacala abo. Bafika kumina mihla namalanga bese bafuna ukuzila, kodwa bathukuthelele. Yajula lenkonzo uNkulunkulu ayivulayo. Yazi lenkonzo ukujula kwayo ingikhumbuza uDavide methi ngihawukele inkosi ngenxa yesono sami. Ngibona kuvuka inkonzo yenhlambuluko. Ngibona kuvula inkonzo yokudlula ezintweni. Ukuthi masangena kulesi sigaba
sokuzila. Akukho la enginyathele khona uthuli. Akekho engimnyathela amakhona. Abekho engibacindezele. Abekho engibalimazile ngolimi lami ngezenzo zami. Ngibuka le nkonzo ijulile ngoba ifuna ukuba ngiyibheke mina. Ifuna ukuba ngizilungise mina. Ifuna ukuba ngixolise. Ngithanda inkonzo yokubuyela kuNkulunkulu. Ubuyele kuNkulunkulu nobuze bakho. Ubuyele kuNkulunkulu namaphutha akho. Ngibuyela kuyena Nkosi hayi ngoba nakho ngiyingcono kodwa ngoba ngifuna ukuba ngcono. Sho njalo uJesu evangelini uthi oya kudokotela akayi ngoba nakhe esindile kodwa uya ngoba efuna ukusinda. Sona sigabe ibandla lesibizela kusona lesi. Ngagcina nini ukuyovuma? Ngagcina nini ukuyehlala esihlalweni sokuthi Nkosi angenza kahle? Nkosi ngenza ukuthi shawa amahloni. Khona abanye bethu abazilayo nasemakhaya kodwa sifunani. Singenile enkonzweni yokuzila kodwa sibhekane. Singenile enkonzweni yokuzila kodwa akekho obingelelo. Mhlawumbe le nkonzo uNkulunkulu asibizela kuyona inkonzo yokuhlambuluko. Inkonzo yokulungisa izinto, inkonzo yokuhlanganisa omunye nomunye. Ikuphi uNkulunkulu angibizela khona ekumele ngikulungise, ekumele ngihlale nakho. Ikona kuphi balekile kumina lokho uthi uNkulunkulu awukwazi ukuthi uzilile kodwa anibhekani kodwa niphakamiselana izinqindi. Ngizila kanjani ngixabene nenkosikazi yami? Ngizila kanjani ngixosha abantwana ekhaya? Ngizila kanjani ngingabhekani nabazali bami? Mhlawumbe sona simo uNkulunkulu asifunayo nasibizayo ezimpilweni zethu ukuthi akulungise. Akuhlale phansi uxoxe. Anike nibuyisane. Angifune emhlatshelo yenu. Ngoyamukela uma inhliziyo zenu sesizinhle. Khona lo mhlabeleli othi inhliziyo zethu zimhlophe ngaphakathi. Ngiyakwazi ukucula a minute ukuthi angikubambele qho futhi ngiyaxolisa. Ngithanda le nkonzo uNkulunkulu asibizela kuyona. Okunye engikubona ekusho uthi konje ngicabanga ukuthi ukuzila nokuhlawula engikulindele yilokhu ukuba umuntu agobise ikhanda. Cha. Ukuba niyithele ngomlotha. Cha. Kodwa inkonzo enginibizela kuyona mina. Inkonzo ejulileyo. Yekucindezela omunye. Qaqa intambo yenjoka. Olambileyo mupha ukudla. Ohambaze mqhubise. Oxakekile umsize. Yena nkonzo isibizele yona le. Ukushintsha impilo yomuntu. Ukuyenza ibe ngcono. Ukumsondeza ebukhoneni bukaNkulunkulu. Makhono olambile makasizwe. Makhono oxakekile
makasizwe. Indlovukazi yezulu ayibe nathi, mayisibusise, mayisivikele, isikhanyisele, isinikeze amandla nomusa nothando lukaNkulunkulu uSomandla, yena onguyise, yena noDana, nomoya ogcweleyo.